Isigcawu seshumi nanye sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Sekusemini yantambama, uMazwakhe ulele unqenqile embhedeni ufundisisa incwadi akade eqeda ukuyibhala eya kuZolile. Njengoba eyedwa nje futhi la endlini uyifunda nje ngezwi elingaphandle. Sekuyisikhathi khona ngigcinile ukuzwa kuwe. Uma ngingaphosisi zevile kwezine iy'ncwadi esengikubhalele zona ngingatholi impendulo. Kodwa-ke ngiyakholwa ukuthi kuney'zathu ey'banga lokho. Ngifisa wazi sithandwa sami ukuthi njengoba singenamakhalekhukhwini nje Incwadi iyona ndlela kuphela esingakwazi ukuxhumana ngayo size sibonane ubuso nobuso. Ngakho-ke ungadinwa Khabazela wami ukungibhalela nje ke ngizwe impilo. Lokho kukodwa kungenza ngihlale njalo ngikukhumbula futhi ngikucabanga. Ngikubhalele le nkondlo ngenhloso yokuvuselela okungaphakathi kuwe ngami. Ngiyethemba uzoyithokozela. Asukume umazwi akhe ehambe eyifunda eyaluza lapha ngaphakathi endlini. Isihloko sayo sithi uze umphathe kahle. Kimi sewufana nenkanyezi. Ngingesazi kodwa engayilandela njengezasempumalanga. Kanti iyisibikezelo sokuzalwa komntwana kimi. Umntwana engamthola maqede ngamgona ngamsingatha, ngamvikela ngamkhalima, ngamondla ngamkhulisa. Umntwana owothando lwakho Zolile. Engamletha kuwena wamemukela, ngeyifudumele izandla wamnakekela. Wamembesa, wamfukamela. Kulo mntwana mina nawe singabazali. Impilo nokufa kwakhe kukithi Giza. Ungasilibali isethembiso uze umsingathe umvikele ngize ngifike. Unomzimba wakhe yedwa. Uphefumulelwe ngabadala nezinyanya zethu. Ezibilini zakhe kunomoya kaMveli. Uzomphathe kahle. Muhle. Bazomhalela abangenabantwana. Bamcele abangenanzalo yokuzizalela babo. Uze ungabaniki ngoba emithanjeni yomzimba wakhe kugobhoza ulibofuzo lwabadala bami nabakho. Esinyeni sakhe kufihlwa umuzi oyinhlanganisela yemindeni yethu. Uze umphathe kahle. Wayesethi uhlala phansi nje umazwi wakhe ngesikhathi ezwa ihlombe lalise emva kwakhe kanti upheli umazwi wakhe ayengazanga nokuthi ungene nini. Kodwa kwakubonakala nje ukuthi kudala emile lapha eduze komnyango. Umazwi wakhe ufunda nje uphela ulalele. Wow, Mazwakhe, what a profound poem. You're making me cry. Uba lo wesifazane onenhlanhla engaka? Umbheke ngqo emehlweni ngamehlo acwebe izinyembezi. Eh ngeke umazi. Kusho uMazwakhe egoqa incwadi eyifake ephaketheni. Sekunesikhathi esingakanani umile lapha? Ngiyaxolisa ukufika ngingashongo. Phela enye into njengoba ungenayo nje iseli, akukho lula ukukwazisa uma ngizovakashela. Kodwa-ke nawe wawuthe ngingenqeni ukufika ngizokubheka uma sengibuyile emsebenzini. Kodwa-ke ngiyaxolisa uma ngikuphazamisile. Upheli embheka ngamehlo anamahlonyana. Cha, hhayi ayikho inkinga. Njengoba usushilo nje sasivumelene. Ungahlala phansi. Kunjani? Naye ehlala phansi. Mazi ngiyaxolisa uma kuzozwakala sengazuthi nginozi kodwa just for curiosity sake. Ubani lo mbhaleli inkondlo? Is it a special lady somewhere? Umile nje uPheli uyambuka. Kuyabonakala ukuthi uyayifuna impendulo. Ah ngeke umazi phela. Umazi wakhe eshe gwajazi. Mazwi. Phela njengoba siyabangani nje, mina nawe kuzofanele sikhululekelane. Sitshelane nje izinto ukuze singaphazamisani. Ngiyafisa ukwazi uma kukhona owesifazane ohlekisana naye. I mean, ukhulile uma ungaka and une-right yokubonana nanoma ubani ofuna ukubonana naye. UPheli eshe ehlala phansi embhedeni kamazwi akhe embuka emehlweni. Ya, kona uqinisile. Kubalulekile ukuthi sazisane izinto. Mangithi nje kuwe nawe kunowesifazane engithandana naye engimshiyele ekhaya eshowe. Uyena lo engimbhalele le nkondlo. Oh, okay. Upheli enqekuzisa ikhanda samuntu ochazekayo. Kuzwakala sengazi ukuthi into yenu i-serious mas. And nawe ngikubona uyifunda nje le ncwadi ukuthi uyayifela ngaleli leti. Eshe mbheka ngqo emehlweni umazwi akhe. Ya khona khona kunjalo. Asukume aye kwisiqandisi umazwi akhe akhiphe isiphuzo esibandayo athele engilazini embili abuye anikeze uphele esisodwa naye ahlale phansi. Ngiyabonga. Upheli eqhabula eqhubeka nendaba. Mazwakhe ngiyajabula really ngiyajabula ukwazi nokuzwa nje ukuthi khona umuntu obambisene naye ngokwempilo. Le nto ikuhlonza njengowesilisa osemncane kodwa onenjongo ngempilo. Ngiyolokhu ngishilo. Bambalwa kakhulu abantu besilisa abafana nawe. Inenhlanhla le nkosazana. Upheli ecwebe inyembezi ubona nje ukuthi le nto uyisho isuka ngaphakathi enhliziyweni yakhe. Awusho-ke. Ubani igama lakhe? Uzolile. Uzolile Ntuli. Kahle kahle into yethu asikakayivezi obala ngenxa yokuthi uZolile akakasiqedi isikole kanti nami ngisafuna ukuphothula iy'fundo zami. Acishe akhingceke kuphela. Excuse me. Ebeka isihlakala emlonyeni. Are you are you, are you trying to say angikaze nenze lutho nje? No, ayike angikholwa ke lo isho mazwi. Angikaze like esukuma eyaluza nendlu yonke ubona nje ukuthi akayikholwa ngempela ke le mazwi akhe angikaze njengoba ngisho nje asikaze senze lutho lwabathandanayo kuze kube ukuthi ngiphothule iy'fundo zami. Mazi, awumazi nje umuntu wesifazane. Like not at all. Ehlala phansi uphele ebamba umazwi akhe emahlombe embuka ngqo emehlweni. Ashawe ngamahlonyana umazwi akhe abheke phansi. Nkosazana, kunjani siyiyeke le ndaba siyiqhube ngelinye ilanga? Fine, fine by me, but I must reiterate, you'll never stop amazing me. You're an amazing man, Mr. Ntuli. You know that? Uphele embuka ngamehlo agcwele ukuchazeka. A precious stone indeed. Wawugcina uthe uzoya ekhaya ngale mpelasonto. Kusenjalo? Impela kona kusenjalo. Bengisazama ukuhlanganisa amasenti ukuze umuntu akwazi ukuwenyuka. Kunomemulo khona. Manje kufanele siphelele phela njengey'nsizwa zendawo. Oh, is it? So uzodinga malini ukuze ukwazi ukuya uphinde ubuye? Hhayi, khona kuyimali impela ngoba ukuya nje kungamashumi ayisikhombisa opondo nopondo abahlanu. Kodwa-ke senginalo ikhulu. Ngishoda nje kuphela ngamashumi amahlanu opondo ukuze ngikwazi ukubuya. Okuwukuthi-ke sengiyofika nani ekhaya, hhayi nabo bayazi ukuthi ngiyafunda phela futhi angisebenzi. Upheli evula isikhwama sakhe akhiphe u-500 rand. Mi, gibela kule mali. Uphathele nabazali something ekhombisa ukuthi ubuye eThekwini. Don't worry about paying me back. Be friends, angithi? Awu, Pheli. Seyiningi kakhulu ke le mali. Asikho isidingo semali enga. Upheli embeka umunwe emlonyeni. Ngicela ungithembe. Ngiqinisile uma ngithi kuwena, khululeka.